Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane bona kusasa salikhula unyaka nonyaka emcimbini wakho. Kuyintokozo enkulu kimi ukubona abantu bephume ngale ndlela besupporta umculo. I-majority abaculi abala uMaskandi, yes, akuwona uMaskandi festival kodwa Gatsheni Music Festival okusho ukuthi sithinta wonke amajeni. So ukubona abantu bakithi bephume ngale ndlela emakhaya edolobhaneni elincane nokho kusho okukhulu kithi kasijabulisa senza sibone ukuthi ngempela umculo wakithi bayawusupport abantu ikakhulukazi abantu abasha bayaselekelela baphuma ngobuningi njalo basenza ama-event up kwesithathu akaze ngagcwali la uphongolo basenze i-festival Gatsheni Music Festival kuhlele kugcwele ngayo yonke angayo yonke iminyaka kuhlele kugcwele nacamthi lokhu si-ede kakhulu sikhule kakhulu uma siqhathanisa neminyaka eyedlule mhlawumbe la sinabantu abangaphezulu kwa-20,000 if I'm not mistaken. Yini ocabanga ukuthi uyenza mhlawumbe kangcono kunabanye abantu noma ngendlela obeka ngayo yini ocabanga ukuthi iyona eheha abantu kakhulukazi kulo mcimbi? Noma ngingeke ngaphumela obala kodwa nje into engiyaye ngidle ngayo mina ukucula ngiculela abantu uma ngicula ingoma angisebenzisi imithi efanayo i-album kusukela ku-track 1 kuze kufike i-track yokugcina kuyayenzeka ngeke ngicube nemlayezo imizwa ingafani ku-album okunye bese ngihlonipha kakhulu abelungu bethu okungabantu esisebenza nabo angisho ukuthi anginawo amaphutha anginasithi nami emhlabeni sokuyenzeka nami ngiqhubeke lapho nalapho ngigcina sebenza amaphutha kodwa nje kakhulu kuyasebenzeka nabantu sibambisene nomphakathi kumnandi ngendlela esimanga hayi la uphongolo kuphela ngifike eGold noma ngifike ngiyenze show ukuthi umuntu wami ungumuntu ngiyamhlonipha kakhulu. Gatsheni asiqale sibonge indlela ogqoke ngayo futhi nokuqhakambisa isintu sakithi. Ugqoka imvunulo yakho la khona kizwe lonke ngilidunguzela ngendaba ngemvunulo. Ngifuna ukubheka kuwena ukuthi kusho ukuthini ukuba nguwe ukuba ngumZulu. Angiqale ngithi ngiqondile yes ngiqondile solo kusho okukhulu kimi ngisakhamuzi eSouth Africa eKZN ukugqoka imvunulo-ke iyona nto eyigugu kithi uma uvumile nje uyaye ube nawo lo muzwa othi ngempela uyilento yiyo nami njengamanje ngilento engiyiyo kumnandi for kwaZulu. Masibonge baba nangelinye ilanga futhi. Siyabonga. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.